Esimanzonzo Tozelinda beshisayo Nomisimo Esimanzonzo Makluwe mfanukini na Beluhlale phansi Uwesushayo subscribe Usithole zonke ezishisa Owela nomaskandi ukuthi unqamula unyaka okhosini FM ngoDisemba useqopha umlando oqasha omunye wamaskandi ngubingelele ephe ngamukele mukele emakhaya kweSimanzonzo lobuthula khona indawo zamaskandi mukele emakhaya abantu abaningi ngempela sebesale bebamba ikhana ngempela ukuthi ngabe ngempela uye ngempela lomjida ngempela wayekhala ngokuthi umaskandi mele ngonqamula unyaka njengoba bonala ngempela ukuthi ngamuva nje emcimbini wakhe ozobulapha eGoli umqashile omunye wamaskandi okuUGatsheni umfukandlovu phansi phongolo mbule emakhaya kuzokhumbula ngempela ukuthi uDr Abanye ngempela wayekhala ngempela ethi uma ukuthi ukhoze family yaqhubeka ngempela lunqamula unyaka ngengomaskandi bona bazoma ngempela usupporta ukhoze FM ngoba lekho msempela ukuthi lento yomaskandi ngathi sicheme nokhoze abantu abaningi ngempela bamgxa ngempela lo umjida lo uDr Abanye kodwa kuthusa abantu abaningi emuva nje ubona lesebuza abantu ukuthi ubona ko inbox ngempela abantu balokho bamhlasela babuza ukuthi uzobe khona ngempela uGatsheni ubese votisa ku Facebook ukuthi abantu abavote ngempela bebona ukuthi ngempela ngabamdingana uGatsheni abantu abaningi ngempela bamlikile basho ngempela bamdinga uGatsheni muva nje ubona lesememeza ngempela ukuthi lo mcimbi ozobe lapha ePark Town ngempela uGatsheni uzobe sekhona Bukele emakhaya ngabe kuthini uphawula wakho uma sekanje ngoba abanye ngempela bayaphawula bathi umaskandi bawuthanda uma sebezokwenza iprofit kodwa uma beqhudana nawo abawufuni ngempela beze besho ngempela ukuthi bazoliduba ukhozi Bukele emakhaya ke akehlangana lapha kwi-comment section sizo umbono wakho ukuthi wena ngabe le ndawo uyibona kanjani ukuthi uDr Abanye abize umculo kaMaskandi okuUGatsheni oduma kakhulu ngengoma yakhe le ethi ndindindi Bukele emakhaya ke akehlangana ne-comment section sizo umbono wakho siyabonga